Sawubona, namuhla sidlala umdlalo we-Mystery Box Challenge nomndeni wami. Ngizofihla izinto ezithakazelisayo kule bhokisi. Futhi amalungu omndeni wami kuzomele akhethe noma yini ebhokisini lemfihlakalo. Lezi yizinto engizozilungiselela. Manje asijabuleni. Ake siqale inselelo yokuqala. Steffi, ake sidlale i-Mystery Box Challenge. Wow, ibhokisi elikhulu kangaka. Ake sidlale yini imithetho? Kulula. Kufanele ukhethe ibhokisi lemfihlakalo noma. Linda umzuzwana. Noma lebhola elihlaza. Wow, kodwa ngicabanga ukuthi ngizokhetha i-Mystery Box. Uqinisekile. Ibhokisi lemfihlakalo. Manje Steffi, uzokhetha ini? Lezi zibhola ezimbili noma ibhokisi lemfihlakalo? Ngizokhetha ibhokisi lemfihlakalo. Bukisisa lokhu. Ngakho, usushintshe isinqumo sakho na? Cha, ngisafuna ibhokisi lemfihlakalo. Kulungile, Steffi, ungathatha umklomelo wakho. Yilokho kanye ebengikudinga. Lokho bekungalindelekile. Ake sibone uma singamkhohlisa. Dasha, ake sidlale i-Mystery Box Challenge. Wow, ibhokisi lemfihlakalo. Dasha, uzokhetha ini? Lo unodoli wengane noma ibhokisi lemfihlakalo? Ibhokisi lemfihlakalo. Kulungile. Dasha, kuthiwani ngonodoli ababili? Cha, ibhokisi lemfihlakalo. Uqinisekile. Kuthiwani ngonodoli abathathu? Ukukhetha okunzima. Yini ekubhokisini? Kulungile. Ake sibone ukuthi kukhona ini ngaphakathi. Yini? Kungena lutho. Akungenzeki. Ake sibone kahle. Wow, kumancane kakhulu. Nanga, thatha ukukhetha kwakho. Okungenani akusikho ibhokisi elingenalutho. Kulungile, sala kahle. Dasha, sizobonana. Jabulani. Ake sishintshe isu kancane. Alex, ake sidlale i-Mystery Box Challenge. Kulungile. Ake sidlale. Alex, uzokhetha ini? Lona umdlalo noma ibhokisi lemfihlakalo? Ibhokisi lemfihlakalo. Kulungile. Alex, uzokhetha ini? Imidlalo emi-2 noma leli bhokisi lemfihlakalo? Ngizokhetha ibhokisi lemfihlakalo. Imidlalo emi-3 noma ibhokisi lemfihlakalo? Angifuni imidlalo. Ibhokisi lemfihlakalo. Kulungile. Ibhokisi ngelakho. Luvule, luvule, luvule. Wow. Ibhayisikili langempela. Hawu, uyasithola isilomo. Ake sinikeze uSteffi elinye ithuba.
Ake sihambe. Ngizokunika ithuba lesibili, Steffi. Kuhle, asidlale futhi. Kulungile, Steffi. Islime eyodwa noma ibhokisi eliyimfihlakalo. Ibhokisi, ngicela. Amaslime angu-2. Ngisakhetha ibhokisi. Kuthiwani ngo-3. Ibhokisi. 4. Ibhokisi. Kuthiwani ngo-5 amaslime. Ibhokisi eliyimfihlakalo. Kulungile, 6. Kulungile, ungikhombisile. Ngikhetha amaslime angu-6. Kulungile. Ukukhetha kungokwakho. Amaslime amakhulu, futhi nginawo amancane. Yebo, ukukhetha bekungokwakho. Sikhathi sehlekisa. Gogo, woza lapha. Oho, Maria, kuyini lokhu? Ngifuna ukwenza inselelo nawe. Gogo, ungathanda ukuba nalesi sikhiye setv noma ibhokisi eliyimfihlakalo? Ikonsoli. Uqinisekile, kungase kube khona okuthakazelisayo kulo bhokisi. Ngifuna ukubuka i-TV. Akuzange kuhambe njengokuhleleka. Bafowethu, ungazami ukuqhatha abadala. Ake sidwebe ibhola likanopitshizwayo. Hawu, ifukile. Ngidinga pensela entsha. Ayikho lapha. Wow, ngizitholile. Kuphelile, manje sidweba i-uniform. I-uniform ukeka kanjani? Leli yipensela lomlingo. Manje ngidweba isembatho se-superhero. Kwenziwe. Kuhle. Kuhle kakhulu. Yahoo, Pikachu. Ngifuna umshini wegoge. Wow, ake sidwebe okunye. Kuhle kakhulu. Wow, hawucha, ipensela yami. Manje kufanele ngicabange ngokucophelela. Ake siye emhlabeni wangempela. Yebo. Ngicabanga ukuthi lena indawo yokudlala. Yebo. Wow, upholile. Ngilambile kakhulu. Izithelo, ibaka noma ibacon. Eyodwa ngayinye. Sawubona, ngabe kukhona umuntu lapha? Ngicela ibaka elilodwa. Sawubona, ngicela umzuzwana nje. Sawubona, ngabe kukhona umuntu lapha? Ngifuna uku-order okuthile. Sawubona, ngizothatha i-order yakho. Sawubona, mnumzane, ngicela ibanana elilodwa. Khilingile, kuzokwenziwa ngomzuzu.
ukujabulela. Boy. Linda umzuzwana, lokhu ukudla okungamathoyizi. Ngilambile. Hawu, iphensela lami lomlingo. Kumele ngithole iphensela lami lomlingo. Hawu, cha. Ayikho lapha. Bengingacabanga ukuthi ngilahlekile. Yebo, wow. Lena yikho kanye engikudingayo. Ake sidwebe ibhaga. Kuhle kakhulu. Kwenziwe. Umnandi. Ngiyabhoreka. Ngivina ikidlala igama lomngane. Ngifuna okuthile okubukeka kanje. Ngiphelile. Wow. Lena izoba umngane wami omusha. Yebo. Sawubona Dino. Ake sibe ngabangani. Wow. Hawu Chuck, wenzani? Hawu, cha. Kumele ngimise umlilo. Shesha. Wow, kuhle kakhulu. Hawu, cha. Kufanele ngisheshe ngidwebe indlela yokuphuma. Hawu Chuck. Lokho bekuyihambo enkulu. Amaphoyisa ayasondela. Ngizokwenzani ngakho konke lokhu? Usukulungele Alex. Sekuyisikhathi sokuhamba. Hey, igumbi elihlanzekile kangaka. Yebo, baba, asihambe. Ikuvihla nukivina nabamahawe asikala imdlalo. Jone. Do. Ngiyaphi? Ngizocasha kuphi? Ngizochasha kuphi? Cha. Uzongithola. Asicasheni. 3, 4, 5. Cha. Aha! Cha, angikwazi ukungena. Aha! 6, 7. Oh, ngicabanga into.
Kuthiwani uma ngicasha ngaphakathi kuthi Uzilungiselele noma cha ngiyafika. Mhlawumbe kukhona ocashile ezikhwameni. Ngikutholile. Uyidlali nje. Ubonile uBatman noSuperman. Deadpool noma Uther? Kanjani ngodasha? Awusizi ngalutho. Kukhona omunye lapha. uSuperman noBatman. Kukhona omunye lapha. Aha, Superman. Superman, ngikutholile. usenzile kahle, Alex. Thor, ukuphi? Ulapha, Thor, ukuphi? Ngikutholile, Thor. Yebo. Umsebenzi omule Alex. Batman, ikhifi. Sawubona, ubonile uBatman. Cha. Deadpool, Batman. Kubonakala sengathi izinto zikaBatman. Kumele abe ngakwesinye indawo lapha. Uxolo, Batman, kodwa ngikutholile. Ake siye sithole abanye. Deadpool, ikhifi. Deadpool, ikhifi. No way. Sikutholile, Deadpool. Indawo enhle yokuzifihla. Kodwa idasha ikhifi, wena iya lapho, wena iya lapho. Hey, unjani? Sawubona. Ulalile lapha sonke lesi sikhathi. Yebo, umbono omuhle. Kodwa ngikutholile.